liyini ithumba usazoza ukuthi libangwa yini kodwa nje liyini ithumba? Okay. Ithumba infection ngokwe-English infection ebanga amagciwane. Okay. So amagciwane adlala indima enkulu la ama-bacteria. Okay. Bizwa ngama-bacteria. Uma ngabe isikhumba sike sa-cracker or isikhumba sike sazonda mhlambe khona into egcobile kwacrackeka kwavuleka esikhumbeni ayangena leli gciwane bese libanga ukuthi kube nani ne-infection kube nokungcola kuqine kube buhlungu bese kuya ngokuye kube ngazathi kuba nokuvuvukala lapho ilikhona kube nobuhlungu ukuthi leyo ndawo ekhona ekuyona ungakhona ukuyisebenzisa ngaleso sikhathi. No, nami ngoba into engiphathi yakangiphatha futhi ngiyayazi impela nje ubuyichaza nje nayo le la ikhwapheni elinye libe la emqaleni elinye libe lapha na endlaleni kuba kuphi isikhathi esiningi noma kungahlasela noma ikuphi? Okay. So amathumba ahlukene sinamathumba la siyabiza ngama cold abscesses. Okay. So kubantu aba immunosuppressed, so abantu labo la immune system yabo iphansi njengesimo se-HIV. Okay. So kukhona abantu abathola sebenamathumba thothi kodwa alishisi alikho buhlungu but liyamila lentanyeni liyamila ekhwapheni liyamila nala ku-groin lihambe lenze njani libhujuke. Right. So but lona lithatha isikhathi esinganani eside lelo silibiza ngokuthi yini i-cold abscess. So they angaba sesikhumbeni angaba ngaphakathi nakhona kuphi emzimbeni namathumba. So kwesinye isikhathi singaba namathumba engqondweni where we call it a brain abscess. Okay. Or you can have ithumba futhi kuphi emaphashini where we call it a lung abscess. You can have ithumba nasesibindini where we call it a liver abscess. Bese uba namathumba ke la owabonayo isiguli esingawabona wona emzimbeni ukuthi okay lawa asuperficial la esikhumbeni uyabona esinqeni uyabona mhlawumbe la emnweni sekuvuvukele sekunani sekunethumba. Kwabanye kube khona kuphi emakhwapheni kwabanye kube ukuthi kubuya njalo.